Ngibingelele ngane zakwethu, hey bafowethu, mawungaka-like ngicela ungi-like-ele uphinde ungi-follow uma ungenayo inkinga. Hey bafowethu, njengoba nibe nazi-ke ukuthi uDaCruz okwahamba waphinde wabuya kwiyimpufana, kwaphinde kwaba iy'mpufana bezine-conference nge-Toyota Cup, yabo. Babe sebembuza-ke uMjida ukuthi-ke Mjida, ngoba wena ukwahamba wabuya ngoba uphinde ubuya nje njengamanje ubuya nje. Hhayi, uMjida waphendula wathi, ya yena uhambile-ke ngokuthi ebethole i-offer ethi ayibe ngconywana-ke kunale ngoba laphana bezoba i-assistant coach. Wasethi hhayi ngale bezoba-ke inhloko i-head coach. So wasethi no, usafuna ukukhuphula i-C_V yakhe. Wasembuza-ke mayelana nalezi-ke ngoba ebuyile-ke kwiy'mpofaneni njengoba ebuyile ngoba simbona nje. Wase bembuza ukuthi-ke kule sizini-ke iy'mpufane zinga-expect-a okuhle yini kuwe? Wasephendula-ke yena uDaCruz ukuthi-ke cha, iy'mpufane ay'lindele into enhle kuye kakhulu ngoba ethimini yakhe kule team le ayibonile nje ebidlala last season, uthi-ke lapha emumva ubona kumnandi kahle kakhulu. Uthi akayimiselanga nje ukuthinta lapha emumva noma uku-add-a kakhulu emumva, uthi cha, ku-right kakhulu. Wathi yena la efuna ukuthi u-add-e khona noma athole abanye abadlali abazosiza iqela noma i-team ukuya phambili. Wathi usafuna nje i-midfield impela engathi imnandi, imnandi esheshayo. Njengoba benazi-ke noma senibonile kuye kwaba nje nelinkinyana yomdlali waseZimbabwe, singazi-ke noma nguye yini asazi. Wasephinda athi ufuna newinga, iwinga ezoshesha futhi engicabanga ukuthi kuyoba nguye uPhili lo abamfunayo. Oh ya, kuyoba nguye uPhili. Wasethi-ke ne-striker uyasidinga esinye phekwalezi ey'khona. Ngicabanga ukuthi-ke i-team isazosayina esinye-ke i-striker esemgangathweni ophezulu kakhulu ngane zakwethu. Wase bembuza-ke mayelana ne-Toyota Cup, wathi hhayi i-Toyota Cup ufuna ukukhetha-ke abadlali azothembela kubo kakhulu ngoba kuzoqala isizini. Azobona ukuthi ubani osekulungele ukuba ku-starting line-up, ubani ongakulungele. Njengoba-ke iligi izovula nje ngeyi-1, yabo. Wasethi-ke hhayi-ke bafana-ke uyathemba and futhi unethemba elikhulu kwi-youth le lapha kwiyimpufane ukuthi no, izokwenza kahle kakhulu ngoba yena usebenzile kwi-youth kakhulu ney'ncosi. So hhayi, singathuki singabalandeli bey'mpufana. Danko bafowethu, nisale kahle.